Jehovah Sabaoth, only for you sing. Egulileni kwami, eguli. Se onde for you sing. Thank you, Holy Spirit. Siyabonga Nkulunkulu, siyabonga ndikhoyo undivuyise ekulileni kwami. Siyabonga mdala unezinsuku undenzela umusa nami. Laze labhalwa nelami igama ekulileni kwami. Sewundivuyisile wandenza umuntu nami. Abhalwa nelami igama sewundivuyisile waze wandikhumbula nami. Uzakukhumbula namhlanje uJehova ekulileni kwakho. Isababutata Jesus, Jesus. Laze labhalwa nelami igama, lizabhalwa nelakho. Jesus, ngiyabonga bawo. Zizokusulwa nezakho inyembezi, ungabisakhala, ungabisanikezela. Lizabhalwa nelakho igama ekulileni. Rabakashata ekulileni. Bayeke bakuhleke bonke kodwa Jehova phefumulo wami ungayiliba impatho yakhe enhle. Rabakashata ekulileni kwami. Ungabisaphela amandla, ungabisanikezela. Nawe uzofana noHana umbonga uJehova, umbonga usomandla, umbonga othembakeleyo ekulileni kwakho. Ukuba ndibheka ngasemuva ndiyabonga, yatsho nami lithi undivuyisile. My God, my God, my God, my God. Ndiyabonga ngidala unezinsuku wena
Ebeneza Nkosi. Kude kwalapho ngihole, kude kwalapho ngibambe ngesandla. Bekufanele uba ndifele endleleni kodwa hayi Jesus. Yavela inkululeko enhlamba. Hayi mbongo Jehova ekuseni nawe. Nakulemeko yakho ekulileni kwami ekulile. Hey, wafika uYesu enhlako, wafika uJesu, wafika kumnyama, wafika kungekhonto, wafika kungabonakali into. Wenza kwakho into yonke. Hey, kuyalunga. Celela abakholwayo, kuyalunga namhlanje. Celela abakholwa, kuyahlangana. Siyalunga izinto. Iyavuleka iminyango. Nabakashata. Siyabonga, siyabonga Soba. Bless you.